Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usezakhele ugazi usomahlaya einkundleni zokuxhumana osethandwa left and right ngendlela agqoka ngayo futhi ke nangendlela adunusa ngayo ozibiza ngenkosi yamabhinca uKing Nuba. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibona khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamulekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Mangasubscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezela nebhelo khona phela uYouTube angeke akushiye ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili kuyo le channel yakho engungaphambili. Kanti ke namhlanje ngizokhuluma ngosomahlaya otrendayo einkundleni zokuxhumana ngendlela ke agqoka ngayo nane lifestyle yakhe ke uphila impilo yokugqoka njengamabhinca. Uzibiza ke ngoKing Nuba. Abantu abaningi ke sebeyamthanda uKing Nuba futhi ke bayawalandela amahlaya akhe. Bachazwa indlela ke agqoka ngayo ke bambiza ngenkosi yamabhinca ke yena uKing Nuba. Kanti ke bafethu cha singasho nje ukuthi 2020 bekungowakhe behamba phambili ke ngendlela yokugqoka. Singasho impela ukuthi le gama elithi inkosi yamabhinca belimfanele njengoba ngisho la ngendlela ebeqolosha ngayo ububona nje ukuthi cha abantu abaningi ke iyabachaza yena uKing Nuba le ndlela enza ngayo. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ngithi ke azivele siqede le ndaba khona lapha kwi comment section ngizwe ukuthi ke wena luthini uvo lakho ngaye ke uKing Nuba.